Sonto lokho kunamazinga ahlaza lapho kwakho kuyahleka lapho kwavela amazinga ahlaza umhlathi athi kudla utshani Uyanyanyisayo lo mfana. Ngisacela ukubuza msakazi indaba zamaskandi ngayitholaphi? Umgodi unengakho i-reality show. Kanti umgodi lona nithandani lo mgodi kangaka. Hlezi umgodi egcwele engqondweni zenu. Ngisho wenzani? Umgodi. Noma Sonto ancane umgodi. Yabona uphila impilo yokuhlabekisa. UMasondo lokho kunamazinga ahlaza lapho kwakho kuyahleka lapho kwavela amazinga ahlaza umhlathi athi kudla utshani. Uyanyanyisayo lo mfana. Athi kudla utshani. Umgodi. Philela nje umgodi. Emhlabeni nje kuyiphilelela umgodi. Unyanyisa impela. Yabo. Hayi wemkhanga ulindile mfana kethu ngulindile. Yabona i-airtime ngilodile ngithule ngithethe. Uphile. Yabo ungibona eqhubisile nje uyazi laba ophiphawothi. Layitha mina, layitha izwe leli. Nginyakazisa izwe mina manje. Ngiyanyakazisa izwe manje mina. Ngiyanyakaza manje kakuqhubala nje bakubalele nje. Awungazi kahle. Elidata sengiyivulile. Bize lamathwasa giqiqojexe. Umgodi uyedelela leso. Hayi sengibukile. Uthibela muphi wena lo nasakhosa emfene? Angiboni ngabe lo uthibela wejob. Mhlawumbe ungasho umuntu uthibela. Ngeke uthibela lo njengemfene. Uyazi King Kong, angiboni ngabe lo uthibela lo. Ngaphandle mayizogumula ubuso uthibela. Abolo kobunye bese ungigadla ngabo.